without further ado, interview yethu kahle kahle besiphelile from our students. Our students abefunda la ekhaya on the year of 2025. It's just finding out what they have learned so far. Yini kahle kahle sidinga nathi as a center improve kuyona in terms of ukuthi abantu bakhule, but before that sigoqa ngifuna nje ukubuza usisi la sisibani uphuki ukuthi ubesilalele masikhuluma ukuthi bekhulunywa ngala abantu besho nama testimonies abo ukuthi lento kahle kahle ezona umuntu ofana nalomuntu lo osibukile njengamanje camera. Yini kahle kahle wena oyifundayo noma oyifundile from that wonke nje say overall? Okay, Sanibonani. Yeah. Gama lami noSipho Waphakathi. I'm from Pongola and I'm a former student of 2021 led by Mr. Malembe. Well, we came here sizobuka ukuthi abafundi benze kanjani, right? Yeah. So kuningi kufundile, I won't lie, kuningi kufundile. Abafundi bafundile kakhulu bakhulumile ukuthi they have to improve some things abayibona ukuthi ziyaleka kubona, which actually shows ukuthi abazange bagcina ukuthi basizokuthula kuphela, but they added some other things ukuthi bekwazi ukufunda, bekwazi ukuphumela. So I'm quite impressed. Angikwazi ukukhuluma kahle, but I'm quite impressed because lento iyatshengisa improvement from what they were before then after everything that they've been taught. So yeah, I think benza kahle, benza kakhulu. Ukubuka kwami kule minye iminyaka le maybe the previous year, I'd say there's a lot of improvement. So yeah, it's really